Na indaba endala imphica abadala ngiyaphica. Uma kwenzeka lingishonela ingakashoni yela namuhla, uma kwenzeka ungikhumbula Nkosi ngingakawafezi amaphupho ami, ngikhuleka umthandazo wokuthi labo abasele ngemumva inhliziyo zabo zithole ukududuzeka, labo abayofika ekhaya bezobona unomthandazo bamthandazise ngopheli ngaphakathi, ngoba naye sekukaningi ukufa ebhekana nakhe ezinhlamvini zamehlo swelakala ogadlama wakhe. Phela lapha ekhaya ukufa kade nje kuzenzela kusikela kwelinonile sekuzekwadela ukumgibe wamacansi kafalazi, nomakhelwane ke bengafakaza kade la ekhaya kuvika idlozi ngokubuka ukuthi inqe isize yahlithuka intamo pho kusiza ngani ukubayeka behleke, ngoba akolimalano bengahlekanga. Nani ke eniyofika emngcwabeni wami belingazi kakhulu ningakhali kakhulu, ngoba bayingcosana abakwazi ukukhombisa uthando mawusaphila emhlabeni, ngoba ngiyanazi nina ngizofakaza kabanzi phezu kwekhanda lami ngezinto ezinhle engizenzile phambi kwenu, kazi zingaki enizenzile phambi kwami ukukhombisa uthando. Uyedwa omunye ozobheka ukuthi ngampela ngilikhahlele ngampela yini ibhakede lo. Awu namandla nale. Omunye ngokubuka isimo sasekhaya uzobuza ukuthi hawu kanti shawa kanjani kanti idonsa iyodwa, ukusobala ukuthi kona kade ibophele kade nethemba lokuthi izowaphendula amatafula noma iyodwa inkaba. Ngikhuluma lezi ndaba nje ngoba emhlabeni kushintshile izinto, kuya ngokuthi ungubani wakabani unani futhi uphila kanjani. Ingakho mabehlangana nawe bejaha ukubuza ukuthi wenza umsebenzi muni, ungalinge ubaphendule. Bafuna ukukuhlutha amandla akho ngenkathi bephetha ngesigaba senhlonipho abazokunikeza sona ngokubuka ukushona kwephakethe lakho. Bakushiye uzibuza ukuthi hawu kanti abantu basemhlabeni banjani. Ingakho ngithi nami uma kwenzeka lingishonela lingakashoni yela namuhla, lona oyofika ekhaya uzobona unomthandazo amthandazise amsize amazise ukuthi ongapheli kuyahlola.